Fle FM. Sikulotshise sikumukele mlaleli ehlelweni yabasiki bencema ekulihlelo likhamba phambili ngendaba zakwaNdebele. Namhlanje indaba esidosa ngayo phambili yindaba ethi kunabentwana abadle ichefu esikolweni esilapha eVezubuhle esifundeni seMpumalanga eThembisile Municipality. Ama-ambulensi bekangena aphuma athutha abentwana ekuzwakala bona-ke badle ichefu lapha esikolweni kilokhu kudla kwe-feeding scheme. Simhatsho iFle FM sizibonele ngamehlo begodu-ke njenganje sisafuna-ke umnyango wezamaphilo nomnyango wezefundo ukuthi-ke uhlathulule ukuthi-ke kwenzekani. Kusasa siza kulethela-ke imininingwana engeneleleko indaba le esanda ukufika njengombana siza kuwe emoyeni nje. Kazi-ke zindaba ezingasimnandi, ababelethi bathukile, abantwana basesibhedlela solo kwayizolo abazi bona-ke baza kuphuma nanyana-ke baza kuhlongakala na, njengombana-ke badle ichefu lapha eVezubuhle esikolweni iHlonipha Secondary School. Kanti-ke kodwa enye indaba etrendako kuma-social media networks, uThando Mahlangu ubuyelele godu wavelelwa libhadi lokubandlululwa ngendlela ambatha ngayo. uThando Mahlangu ungomunye wabosaziwako abahlala bambethe isiNdebele. Wakhe wathi akhwele ngaphakathi kwe-Gautrain, waninwa ngaphakathi kwayo i-Gautrain. Kanti-ke sikhuluma nje indaba leyo isesesekhotho. Muvanyana nje kilesi sehlakalo samvanyana nje kuzwakala bona-ke ukhambe wangena lapha e-mall laphanyana-ke e-Midrand, kanti-ke kukulapho-ke ngaphakathi kwesitolo sakwa-Clicks bafike bamtshela bona-ke akafuneki ngaphakathi kwe-mall angale ndlela ambethe ngayo. Ubuzile-ke uMahlangu bona-ke kuhle kuhle kufanele ambathe njani, kwatsho ukuthi-ke bamtshela bona-ke indlela ambethe ngayo ayamukeleki lapha e-mall. Kanti-ke sisafuna-ke isazi samalungelo wobuntu baba uJB Sibanyoni ukuthi-ke asiphandlululeke ngazo lezi. Kanti-ke nasezwe lezo sizokuzwa godu ngezinye zalapha ehlangothini-ke leBafana Bafana, njengobana-ke abhinca uMolefi Ntseki emdlalweni ozokuba se-FNB ehlangothini-ke le-Africa Cup of Nations qualifier, iBafana Bafana neGhana. Ngilezo esiziphetheko ehlelweni abasiki bencema. Siboleka indlebe, siyabuya ngemva kwalaba. Ichisa.